Ziyakhala. Uyasebenza lapho ukhipha hit. Mfethu uyazi. Nawe wayifunda kimi. Hawu. Ayihlezi singayiputshuze. Unjalo mphephu, ubani lebhungu leli? Ayilisha. Lishaya lebhungu ubani? Upholo waphuma. Upholo ngomenzi. Upholo? Hawu. Ya upholo omusha. Uwela kucela nguza engomethi esikolweni. Ethile. Uwela nguza ethi esikolweni abanye bayadloja. Hayi lutho akusiyo. Yeah. Kuyaphila abafowethu. Kuyaphila futhi. Hey, kade yagcina. Ayisazani bafowethu. Kade yagcina. Ayisazani. Uyaqhuma ufesi uyabona. Uyangazi. Uyabona. Uyangazi ngithi intwana. Yabona. Abajimiza. Ayenze ekhili imanga lapha. Hey. Mfethu uyazi siyazabalaza. Ekhili imanga. Ipheri siphuma khona la. Ngiyazi. Uma la ipheri. Oloshe ngiyabanye. Kodwa Ngaku jini. Bafika nothi oloshe baphethe nesikhwama. Yosithe nothi oloshe abafana ma. Kodwa soshaya phose olwandle. Ipheri siphuma khona. Hayi ipheri siphuma khona mpela la. Yebo mfowethu hey. Uthi ukusupporta mfowethu into yamagenga asekhaya. Senze kakhulu kodwa lapha ngiphelisa kabi yamayi. Hayi lapha sikhala ngempela la. Hayi futhi ngenzela into leli yasihlanganisayo leli yazithusa umonda kuzekwayo. Ya yiyo le. Phela usibala umdikitshelwa. Wayitshela kakhulu wena kavuma. Yebo. Thola amacici online sebelibutile. Kanti indlebe zobani le? Kanti siyinanile lezi indlebe ezifaka amacici nayi mdolo. Kanti ukhandelwani lona ichici uma ngafanele lingene endlebeni. Awufushanishe futhi. Ngiyana nkabi yami vele ngilinde wena no. Hey futhi ngiyabona futhi hey. Ngcono kuzoba unyaka uzayo mani yazi. Ya hayi vele nonyaka usuphelile. Unyaka usuphelile ngcono unyaka uzayo. Hey. Unyaka uzayo. Ngose ngigudlula amavoti ngathi. Ya. Hayi ngijatshulisa impumelelo yakho. Yabona nje mina mfethu engenza ngithobeke ngoba yabona insizwe efikele kithi masiyibona idondobala ngalendlela. Nathi kusenza sibone ukuthi okay kahle hle emculweni kamaskandi khona esikwenzile nathi okuphathekayo. Yabona. So nje kuyajabulisa kakhulu. Ngimncane uyongijwa abalandeli bakho lapha. Umncane ngisadonsa ngengane ukuthi woza ngapha nabo abalandeli bami ngapha. Uyongijula kwisigejana. Kodwa lo sigejana sakuthatha sabheka lapha. Ngakuthula kwisigejana usushaya ngeenkomo. Bana futhi. Ngijwa kwisigejana. Futhi yabona kade wangizama lapha. Wangizama. Uhlelekile. Usuhlele kuyile. Ngihamba bathumile abantu bakhuluma la kwathi phela kale ngicuyifona. Tabu javu sayithuma wena. Kodwa buthi phone. Ngiyabonga ngabiyama ngibonile inkonzo entsha lapha. Intombi emhlophe ethe kwa. Nazi lapha phansi zishawula yini la ziqeda iparking lapha futhi qeda iparking lapha phansi hey qeda iparking nami usafisa ukubeka isimo usafisa ukubeka isimo ijongo alapha phansi ngaqeda la bese ulibeka nje singa ikinga amashugesi ugesi ngathi ay ugesi awukho la yena uhamba ngogesi nelembo ilembo lutho liya lokuzalo webhuti line wifi phakathi yabona mangoconnectisile uhamba nge-Innova ungilandela mina ngibhintshe eduze ungangishayisi unganginqamuke ngibhintshe eduze uyaphetha yami yakhohlwa zonke lezi imoto zakho izalwa yi-Innova ngangediphi ungakabi nayo zonke lezi imoto bangukhonektisa laphana kuyilembe khona ngibhintshe eduze ngoba ngibonile ngishayisa ungangishayisi ngibhintshe eduze wasalwe ngamuka uzoba offline kancane kabya kodwa la bhuti ngeke ngikhoshele ubhuti waphela uyiqiniso ubhuti ukuthi cha uyakazi ubhuti umuntu omancobo uyabona ngiyazi ngabi yami futhi
njengoba ngikutshela ngithi imoto zakho zonke izalwa yi-Innova ngidlali nawe uyakwazi lokho. Uyakhumbula ukuthi ibhoti lapha koNdabuzekwayo imina kuphela umuntu obekwazi ukudlalisa uhlelo. Uyakhumbula ukuthi lapha koNdabuzekwayo mina kuphela umuntu obekwazi ukudeliver la uhlala khona ungenayo ibhoti. Ngicela khona vele ithi isibalo zomambisana umfana wakho engijahe kabi mina sibalo. Ngiyaye kodwa kwabamnandi manje. Hey. Hayi kwabamnandi kakhulu kabe. Kodwa namanje kusemnandi. Ngiyakhumbula mhla ngivele evidweni ngithi ngiqeda i-East le eDandi. Nafika kuseni ngithi wenzani manje? Awusuqeda usuka la uqeda i-East le eDandi. Asiyiqalanga eDandi. Soyiqedele eDandi. Ngiyasho ukuthi inkabi yami ayiwanda bayinikeni ke yafika isithi ayiqedi i-East ke namhlanje. Kodwa ngishaya eyivithisa ngangoma. Ha wemfethu. Angithi inkosi asithetha nje. Uyiqeda kanjani lento ngoba uyayibona isemandleni lento wena usuqhamuka sothi uyayiqeda usuhamba nabantu esingabazi. Hawu naye ndoda. Lendoda obala behamba nabe seqeda nabi i-East. Unendoda obala abaneziphongo ezinde. Ayikazi ukuthi Ujobala abaneziphongo ezinde. Njalo. Bakhona abantu engangibazi lapha nabanye babevele engangingabazi. Ala beyiphongo ezikhulumayo. Angizazi beziphongo ezikhuluma ngazo. Hayi mina futhi ngizwile futhi uthi ethi obani laba. Sasibuza singecala ukuthi obani manje siyambona lo omunye. Abantu ababanye sibona ukuthi bona abahlohle yonke lento ukuthi aqede i-East. Akulaki. Yayimnandi le nto kodwa ke namanje kusemnandi. Yayimnandi kodwa manje ngigwema ngabomu. Nginezathu zokugwema ngigwema impela ukugwema impela ngoba isikhathi manje sezimpo ebhuti mojabuka sesiyaphela. Sekubuya lento ukushawa kwengoma yabo. Lento ukuthi umuntu oyongena eStudio ukhuluma indaba zabantu ayisiyaphela manje. Ayisasebenzi. Ayisasebenzi. Ayisasebenzi indaba zabantu mfowethu ngoba ziyabheda futhi indaba zabantu ngoba uthola ukuthi uyayikhuluma angithi ngesisoka sifana. Okunye mhlawumbe ukuthi uyayikhuluma indaba zomuntu uthi uyibeka ngesisoka sivele ihlambalazeke. Sikukhandela ngakalana amazondo. Bari ngcono mina ngivele ngithi maze ezaputshuka noSolomon. Ya uyayicaya baba. Wena unankinga wena. Mina ngisho bazizaputshuka noSolomon mina. Bese ngingasho noma ngisho ukuthi nokuthi ngiyakwazi kodwa manje ngeke ngize ngikhuluma ngalokho. Vele usungasho. Awuhlukane nengane ethi ngimtshelanga mina uma uthi ngitshontshe ushuke. Yabona nje sisakhula kule ngane uthi uma untshontshe ushukela uthi ungamtshela uma ifike ingane mangabe isiyincengela kumamithi. Wema angimtshelanga ubona into angimtshelanga uma uthi untshontshe ushukela. Into efanayo wena loyo. Kodwa ngibona ukuthi uyakusuphe lebhuti mina impela ngicabanga ukuyibamba i-album yonke impela iphelele. Yebo. Ngicabanga ukuyibamba ngabe kahle nje inkabi yami vele mina bekithi ngisazokufonela nje ngithi ukukuthepha ukuthi hayi ndoda awuyeke nje Paris igilele emhlolo egilayo ngoba mawuqhamuka yena album uzobe uzoyemaka wena iParis ngoba vele angiboni ukho umuntu ongakwazi ukuyemaka kodwa ke mawusuqhamuka wena ke album uzoyemaka wena so ngithi ngizofonela ngithetha uyibambe uyibambe iqhubeke ngenqubo yayo ukuthi nje futhi uDecember ngoqala manje athi ngoqala idlinja kodwa ngivakashele izimpisi lapha zihamba ngeiprinter itoniwe izitoni ukuthi ziyabhedaka mayibhisi ufune ivumele ijwayele la uhlala khona ya ngoba ngenda ngazothi siyamlanda hayi phela kodwa asiyamlanda Unkazazi sozintathu uzothi iprinter intathu kodwa iphepha lilodwa wathile uthola ukuthi erenkeni amatekisi amatekisi ngamawele inamatekisi awu4 kodwa lapha emakhompyutheni kuvela ukuthi ina2 zimpisi ke la and ngizwile lefike lapha lesprinter impimpile ithi lento ekwengisho lokho ngikhipha ukopho lwazo ngithi zishintsha amaphepha zidayisana amaphepha oMaster 323 lapha ehostel uthi zizongidubula eyizonya ngeke ngizona hawu guys ayinganya ngeke ngizithola